Abafethu la abarobha ugesi kuney'ndaba ezimbi kakhulu. Kuney'gubhu ezintsha ey'fakwa Eskom. Ley'gubhu ezintsha ey'fakwa Eskom asirobheki kulesa sigubhu. Noma ungasirobha zingena ku-negative. Ufike ulidle ikhadi lakho liqede sethi zero, uqhubeke ugesi wakho usebenze uma uthi usirobhile. Kodwa inkinga zingena ku-negative. Njengoba zingena ku-negative kusho ukuthi ugesi sebeyakuboleka wena ngoba imitha leyana ayimi. Uyothi mhla ufaka ikhadi iyobe isidla labo negative-ke manje isibuya nabo isiya ko-positive. Kusho ukuthi wena mhla Eskom efika akukho la noma ungaze uyokhipha phezulu lento oyifake phezulu. Imithi izobatshela ukuthi wena sebekuboleka ugesi ongama-unit amangaka. Kusho ukuthi urobhile kahle kahle. Isigubhu sakho nje sahlala ku-negative kusho ukuthi urobhile. So be very careful bafethu, asirobheki lesa sigubhu lesiya. Noma ungasirobha kodwa uzokhokha. Akukho ukuthi-ke unogesi uzothola mahhala akukho. Uma uthi utholile mahhala uzoba u-negative.